emadala Judiyeni ey'ntabeni zasesweni, egelezeni kwamanzi emfuleni nasekushayeni komoya ey'hlahleni, ekushayineni kwasemagolideni nasemasiliveni, empeleni ebuhleni obunokuthula kungazwakali ngisho imzwilili yey'nyoni phezulu ey'hlahleni. Unlike emahlathini, kahle kahle ngitsina again man. Empeleni ebuhleni esibone ey'mbalini ey'ngadini afiki kobakho mayiphathini, kahle kahle ngithinta mabhathini. Uyabazi ubuhle obudlula ilanga nenyanga ney'nkanyezi ebukhazimula ubusuku nemini. Lalela my darling, noma singalanda zonke lezi zinto ezinhle sengiy'balile ziyofike zikutshele ukuthi nazo mkhuleko wazo everyday, ukuthi ngelinye ilanga kulobuhle bakho nazo ifike. Phela wena umuhle ngathi wasidala wena, umuhle ngathi ngenkathi umdala ekudala wawuhlezi naye umtshela ngakudala ngendlela eyochaza udali, nangempela wangichaza adali. Phela wena mangathiwa silanda abantu abahle, cha wena ngeke sikulande, ngoba wena uyibo buhle lobo qobo lwabo. In fact labantu abahle kungamele sibahlanganise bonke ndawonye ukuze kuphume ubuhle bakho wentokazi. I swear if bewuyibheke eMcDonald's bewuzoba yiMark Gorgeous. Aningitshele bafethu sekusile yini, phela amehlo adakwe uthanda akazinakwazi. Hey umuhle mamasi, even i-AI la ikhona iyazibuza, is this AI? Kanti nje hayi. Ngakho-ke besacela kubazali bakho nje ungixolisele, ze ubatshele hayi ngoba ngibadelela kodwa ngicela ukwenza igama elisha likufanele. Ngizokubiza umnikazi wobuhle. Hey, let me relax and say, in fact let me lay and say, ngithanda mangikufonela usuthi hey, ngithi hello my lady, uthi unjani my baby, ngimoyizele kancane hayi ngoba sengizwele ilizwi lakho elipholile sengiphilile. Baby girl wena ngami uqedile, ngigcina ngizibuza ngabe lolu thando kusawuthando yini, lolu ngithinte emanonini ubusuku nemini. Ngathi ngingakushela kabili ungiqome kabili, ngathi ngingakushela katawa ungiqome katawa. Ngeke ngikuthengele amaflawa ngoba wena vele uyiflawa. Ngizokushada simema bofeza abafana bamagitara bezosiculela omaqondana. Sengihambe wonke lo mhlaba azange ngimbone njengawe mama, la kuwa ngeke ngimayindi ukusikhipha sonke isibaya sikababa. Phela wena ungenza ngiphelelwe ngamagama, ngizokubiza umnikazi wobuhle ukuba nawe angikudeli like my favorite track on repeat. La kimi never ube yisecret, emagcekeni akithi ngiyokuveza uthando lakho lungijulukisa ukudlula umala leveva, ushisa ukudlula ilanga lasevenda. While you smelling so nice like lavender, baby come la ndithi kukulenca. I left my pickup lines in my pickup truck because I had to pick you up due to the fact that you picked my heart. Forever you'll be mine wemnikazi wobuhle, and forever I'll be yours because ungishaya ngaphakathi. Yimina kubambo lwakho, uyapha the poet.